bona bethembigazi bona bethembigazi bethembigazi bona bethembigazi lemvana bona bethembigazi sebethembigazi lemvana bona bethembigazi bona sebethembigazi bona bethembigazi Oh Jesus, sihlale phansi. So no.
aniyenzanga njalo eshilo lento. Eshilo aniyenzanga lento. Aniyenzanga eshilo. Nani msona eshilo kungathi ngiqala kuba setendeni. Awenza nje uthi akakubona abantu baseshilo. Uma ungwaseshilo nje usukuma ngeenyawo. Uthi nje kahle. Uphakamisele lesithi. Uthi 3, 2, 1. Iholi yonkasi. Okwagcina sesivala 2025. Sesivala 2025. Uthi kahle. Shilo 14, Daga 6 March. So the sense and child. Shilo 14, 6 March 2026. Alan Paz. Yazi cha konke ngithusayo ngoba ngibona omama sami ibona abahluphayo kanti abakhathele laba bantu kade kusile amen ningikhumbuze shilo mawa ungekho ungaphindi ufise ukuthi uphuthwe ubusuku baseshilo sasibhekeke kwishilo 14 ngomhla ka 6 March